Ukukhula kwami ngikhule ngidlala namantombazane. Okay, fine. Ukudlala namantombazane ngidlala udoli and then futhi uma ngalokho wayengithethisa wayengixwayisa ukuthi why umfana udlala namantombazane and then lento ngayibona ukuthi okay fine ila engibelonga khona. Sanibonani mabukeli be-Black Life, igama lami nguSandile uSendi wakanene. Ngihlele lana noTammy Williams eLeon's Lifestyle Lounge. Uhlelo lethu-ke guys, ubulili bami izwa ngathi. Lapho sibungaza khona since kwi-Pride Month abantu abathandana ngobulili obubodwa. uTammy Williams uzosichazela ngempilo yakhe nezinto ezima sedlule kuzona. Siyazi ukuthi uke wathola lana award koningi. Wena nje sipha indlebe yakho ubukele futhi. Sawubona Tammy, njani? Ngiyaphila, sinjani wena? Ngiyaphila. Siyakwamukela kwi-Black Life. Thank you so much ukwamukela kwi-Black Life. Ngiyabonga kakhulu ukunika leli thuba and then thank you so much. Uyazi ukuthi it's such an honor having you lana kule show lena because I mean usuwenze okuningi, you've done a lot for LGBTQI community. Winning award futhi, congratulations. Behind the scenes award represent KZN where you were flown to Joburg, wabuya na endondo. Awusho nje indlela okhule ngayo. Ngiyazi ukuthi awuzwalanga uTammy Williams. Cela ungitshela amagama akaphelele because uTammy Williams is your brand name, right? Ngicela ungitshela ukukhula kwakho, igama lakho, isibongo, ukukhula kwakho nje usibeke kanjani? Okay, thank you so much guys. Thank you for Sandy. Ukukhula kwami ngizalwe nguTammy wakwaSibisi. Ukukhula kwami ngikhule ngidlala namantombazane. Okay, fine. Ukudlala namantombazane ngidlala udoli and then futhi uma ngalokho wayengithethisa wayengixwayisa ukuthi why umfana udlala namantombazane and then lento ngayibona ukuthi okay fine ila engibelonga khona. Umuntu owangisiza kulento ugogo wami ngoba ugogo wayezazi iTabane from dala. uTabane ikuyona into yamanje into endala. Uma wami kwakubusi wathi nje busi no uTammy nomyeke uTammy uyilento ngiyabazi la bemkhumbane and babeshada and then futhi ugogo wayechaza ukuthi babe nemali. I think futhi iqala futhi iTabane zaqala zisebenza emakhishini ziwa kwiTabane ngeke ngisho babe ngafundile. Okay fine kodwa babe ugogo angibuza ukuthi wena indaba ungabi iTabane sinemali ngoba ngazoba nobani ngihleke kanjalo. Nami ngibuza lo mbuzo ngihleke kanjalo because ngangekho lapho ke. And then ugogo kwakusiza wangisiza ugogo futhi kwangisiza ukuthi ugogo akhulume ngoba uma waqala wanga-understanda ukuthi okay ngizela isiTabane ke manje waqala wangamukela. Usuneminyaka lapho mhlambe ngangino 12-13 years young. And then futhi ngiyambonga ugogo wami ngoba ukube ugogo wayengekho uma lento engeke azangi-understand mhlambe wayezogcina mhlambe sicabanga izinto eziningi angithi understand ukuthi abanye bagcina sebexoshwe makubo and then abanye sebegcina sebenza into ezithile but sebeyibulala and then bagcina sebeyohlala ezihlobeni but ugogo wami wangisiza uma ukwazi ukungi-understand ukuthi okay ingane abi kanje. No, ushuthi ugogo engangihlala naye kwakudadwa bakagogo sewashona but ugogo uzaluma usakhona yena but udadwa bakagogo uyena we-understand kakhulu nge-gay life because wayesenza emakhishini ebabona ukuthi okay kunabantu abakanje uyena futhi owenza ukuthi uma understand ukuthi no mbusi umntana wakho ukanje ngiyabaza abantu abanje. Yes kunomali akulona ichilo akulona ibhadi yena ingane yakhe iyamukele nje kuphela wangi-understand kuma. Emphakathini beyiphethe kanjani? Emphakathini ke ngizosho njalo guys, emphakathini bengekho lula because kuqala phela umuntu ogay babengakwazi kwamukela okunalokho emphakathini babengibiza ngesiTabane abanye usisibhuti abanye befuna ukukhumula befuna ukubona abanye uthola ukuthi bazothi unezinto eziwu2 akekho umuntu bisexual but babethi umuntu bisexual umuntu onento yentombazana nomfana ayikho leyo understand and emphakathini ke umuntu wakhula kanzima kodwa ngokuthini uNkulunkulu mayise
bakudalile ukuthi uyilento and then ngeke uzushintshe akusino umuntu bagcina siba komukela ukuthi okay fine la kule ndawo kunomuntu kanje yes yeah waqala esikoleni nasesikoleni nakhona babekubona othisha bengenankinga nayo nto yes yeah ekukhuleni kwakho ukhulele nani ngikhulele eNewcastle but eNanda ngifike sengikhulile but eNewcastle isekhaya ikubuka babe but ngase ngihlala kubo ekhaya kubuka mama eNanda yes wafika eNanda ngamuphi unyaka mhlawumbe angisakhumbula but kudala nje wafika wazofunda futhi yes wazofunda yeah mawusufika ke ushifta ke usuka ngale usuza ngala umphakathi waseNanda uphatha kanjani nakhona futhi kwaba nehibe phela understand ukuthi nakhona ena kwaba nalokho futhi ukuthi bekuthuka usuzongena high school la yes yeah high school esikoleni sakho wayuwedwa o kanjani ngangingedwa yes yeah ngiyazi ukuthi yena kuba nzimana mawedwa nami esikoleni ngangingedwa but kwakunzima kakhulu ngoba nakhona futhi kwakuba nama challenges wafaceayo ukuthi befuna ukukushaya ubaleka nje kwakunezithe eziningi and then now usucabanga into ukuthi kahle usabu ke esikoleni kahle mina ngubani why abantu bengangamukeli ukuthi kanjeni understand ilento lengihlezi ngitshela abantu abathi sorry ukuphula abantu abathi umuntu uyayikhethela kube isitabane ngiyayibuza umuntu ungayikhethela kanjani ukuthi ube isitabane oba ungakhetha ukuthi from esamncane uthukwa abantu bamjijela bamenzani ukudlula kwakhe people immediately think izinto ezithize ngoba ungakhetha leyo nto leyo ungakhetha ngokuphila kabuhlungu kanjeni but no mina into engifuna ukuyitshela abantu ukuthi guys ukuba gay akusona isono uNkulunkulu usuke usidalile but no abantu babelieve into eBhayibheli okay fine asiphikisi iBhayibheli likhona but uNkulunkulu wadala uAdam noEva yes that's true uNkulunkulu akamdalanga umuntu ozotshela umunye umfana wadala uAdam noEva okay fine but mina ngitshela abantu ukuthi okay fine uma ukuthi uNkulunkulu akangidalanga mina pho ngazalwa kanjani ngithi uNkulunkulu unalokuthi umuntu sicela singamhluleli umuntu uyena oyosehlulela uma ukuthi kuyisono sohlangana ezulwini phela yes because akekho umuntu ongoni akekho umuntu ongoni egcineni ngiyazazi ukuthi ngiyathandaza uNkulunkulu ngokwami uyakholelwa kumina into yangiphendula nalokuthi guys mina ngihleze ngisho abantu ukuthi ayikho into engesona isono la emhlabeni kunezinto eziningi khona abantu khona izifebe khona abantu abaqwayezayo khona this okay guys isicela nabo abafundisi abalala nezingane ezincane khona enkonzweni mawukuthi ngempela kuyisono siyohlangana ezulwini guys akekho umuntu ongenaso isono yes abantu understand ukuthi guys sikhona abantu abagay bas understand siphile ndawonye masingaphila kanjalo impilo ngabamnandi. Let's speak about the time you became Tammy Williams. Mina ukuqala kwami ukwazi you were managing indawo Angelos yes Angelos guys is a gay club siyavalwa ese South Beach uTammy waye uma wetaba nezonke eziningi especially thina sibancane ngikholele kuwena uTammy ngimaze ngisafunda isikole high school sakholela kuyena itaba nezathola ukuthi zimazi ebe very welcoming. Can you tell me about you getting umsebenzi khona wawuthola kanjani? Umsebenzi ngawuthola kanjani khona Angelos yes kwakunabelungu about John and Philip shoot babuka bangithanda and then babejole yes babejole babegay but I guess imthathe lo mfana lo mhla angakwazi omunye wethu yes angakwazi ukuthi asiqhubise business nangempela bangithatha ngempela laqhubeka ibusiness la khona labamnandi labalukhulu you built your brand yes nanenza ama pages ama cabarets cross dressing yes and lakhula ibusiness kwabamnandi zafika itabane zangithanda ngayithanda and then bangithanda from there ilona igama lami eqala ukuthi Tammy Williams and then until today and le igama lami liyi brand futhi ngiphinde ngilishintshe because lingisebenzelile and abantu bangazi ngalo manje yes awungitshele nje back in the day I remember nami njengaleso sikhathi mina ngiqala kuye Angelos ngabona because kade ku2010 ngidlala ibhola sihambile siyobuka ibhola and then bese ngibona bathi awunanga umunye njengawe babona usibusha day nanga umunye njengawe siya nje type woza kungena mahala namhlanje Angelos ngithi nikephi Angelos bese sithi wozobona sisuke nalapha sambe siyo mayithi ngiyabona hayibo ngiyaqala ukuba so free ngiyaqala ukubona abantu aba free kanje because it was my first time ngibona abantu
yabo Aba-gay. bebaningi abanye bagqoka ngendlela abanye befika beyoshintsha ema-toilet. Can you tell me about ukusebenza e-Angelo's ukuthi yiziphi ezinye izinto oyifundile nekudala ongayithandanga about i-LGBTQI community? Ngiyazi ukuthi khona la izinto ohlezi ukusikhuza kuzona usitshela ukuthi no akwenziwa kanje ngicela ukuthi ungichazele. But mina Sendi engizokusho manje i-gay life yaqala neyamanje ayifani. Iy'mezi zaqala zazi friendly, zazi welcoming, zazi nothando. Sizisho njalo and then sasi-united, sasibumbene, sasazi ukuthi umuntu okay nangu bamthande ngoba ngikhumbula kahle ukuthi uma ngabe nje noma ungenamali imali yokugibela sasinika awareness umnikeza umuntu ogay uma ngabe iphuza zingekho uthi wena unayo imali yasherishwa nomunye hey guys masiphuma la e-Angelo sisambe seflexini kuyolalwa khona wawungeke uzwe ukuthi njengamanje iy'meshi zamanje I don't know ukuthi kwenzakalani manje ukuthi umuntu mangabe kuphuzisisa usezokhuluma kambi umuntu maboleka imali usezokhuluma kambi. I think guys i-gay life yaqala imnandi kuneyamanje. I don't know ukuthi yini eshintshile noma ilama 2K noma inxa yokufunda kakhulu noma ngingakushintsha kwesimo I don't know. I think nokuthi mhlawumbe sibona sibe free ngalendlela kodwa futhi mina ngibona ku wrong. Yes ngaba free and I like that sibe free uNkulunkulu government asinike ukuthi sibe free kodwa manje as gay community fanele sizwane sibumbane sisizane and then uma ngabe sizwana I think i-gay life ingaba mnandi but manje i-gay life ayisa enjoyeki manje kuba khona ama-fights sekunalezo zinto ukuthi nokuthi sekunama group manje yokuthi mina ngihamba nobani sifana uhambe nabantu abakwi-level yakho and ngisho ngithi mina guys empilweni is not about levels, is about ukuthi siyaphila sisonke and into engiyithandayo ukuthi engizohlezi ngisho kubantu ukuthi guys impumelelo yami uNkulunkulu ngiyambonga but amadlozi ngeke uzowabonge because amadlozi kuthiwa ayakuphuca into fane uthi awakhulisele awakwenzele enye into ngeke ngithi mina guys vele sonke singagijima kodwa ngiyasifike kanye sonke ngifisa ukuthi futhi guys uma ngabe lo fike qala fanele sikwazi ukumshayela izandla ukuze nama sengifikile nalo fike qala akwazi ukushayela izandla but manje abantu abasakwazi ukushayela izandla. Mina into engiyifundile ngokuthi ngawini award ngemisebenzi ami emihle and futhi ngisazoyenza emihle but manje kunama challenges engiwafacile and then jealousy one thing and then kunabantu abangasakukhulumisi kunabantu abakuzondayo ngoba bebuza ukuthi ubani wena uzungibuza ngubani wena ufana ubuza ukuthi uthame ukuze wena le award uphumaphi nendawo imiphi imisebenzi ayenzile understand nalokuthi ngifisa ukuthi abantu fanele bazi ukuthi okay fine Thami ngoba wona le award awusixoxele ngabe siyamxoxela and then Thami ukuzofike la ufike khona kanjani ukuze nami ngicushize ukuzofike lapho because if uzoba nomona ngami ngeke uzofike ndawo understand masingaye kumona and impilo yethu ingaba successful ibe phambili but manje sifesana into umbona jealousy and then nokuthi abantu bakuzonde into engekho ube nezitha ongazakhelanga zona kodwa okubuhlungu ukuthi zonke lezi izitha ezabanye bethu guys qhubise indaba yokuthi sithandane sisodwa. Siyabona ukuthi we being attacked everywhere. Ufanele ukuthi sibambane, hayi ukuthi ubona uzakwenu laphayana mhlawumbe uyashawa noma bamba inkunzi uyahleka uthathe video. No, try and get help. Sisizane sibambane. Lento leyo ukuthi sihlekane sodwa sibukisane sodwa abantu basibuke ngathi siyilimi. Thami ngicela ukuthi ungitshela about because ngiyazi ukuthi i-Angelo's yayisendaweni nobugebengu kakhulu kakugcina ukuthi ama-incident ukuthi abanye babamba inkunzi abanye benziwana abanye benziwana imaphi amanye ama-incidents owakhumbulayo nje aseke enzeka kube buhlungu for the gay community abantu uzobabeka isithombe ukuthi i-South Beach indawo ekanjani nanokuthi i-South Beach kwakuyindawo enobugebengu ukuze
ukuze sithathe leya ndawo Angelos ukuthi yayinkulu more spacious for the gay community but ngangenza sure ukuthi ena kwakunama bouncer kangithi ukuthi enama bouncer mabenza sure ukuthi babehambe ekseni akwazi ukuthi abanakekele abakwazi ukuthi ayenze sure ukuthi ba safe and then finally vele umuntu mayisebanjiwe ke ukuthi abanye babengafuni ukunderstand kodwa ngenza sure ukuthi guys uma besenihamba ekseni ngicela ukuthi bani ngicela babeke eTaxini ngenza sure ukuthi ba right and ababanje inkunzi and nami ngeke into engayenza because le area sasikuyona vele yayinobugebengu kodwa ngenza sure ukuthi abantu abagay fanele ngenza sure ukuthi ba right and then ababanje inkunzi ba safe. Yes. Uyingane, have you ever thought of having a child? No, ngoba because already usumzalo weingane eningi. Yes, nanokuthi futhi angikazi ngibe nama feelings entombazane. No, kanti sekhona amanye ama options man. Sengiyasho nje ukuthi because udlala indima yomzali for kuthina nje wawunginika imali yokugibela, you believed in me. I started doing my shows, ama-show ngingakazi lutho organizing ama-events yonke lento le. Abantu abaningi bakhulisile umzalo wabo. Sengisho like in that sense ngathola ne-surrogate mawuthi uyayifuna ingane. Siyabuza ukuthi siyacabanga ukuthi mhlawumbe u-adopt noma wenzeni noma the kids already bakuhlupha enough. No, and I think vele senginazi ingane seziyangihlupha ngapha nangapha ugcina ungasazi fanele wenze njani. Ngeke ngisakwazi ukuthi ingane because already sengine eningi egcwele umhlaba wonke. Izokuthi Thami kukuthi ungasazi fanele uyanderstand Thami imali yokugibela ngiyashota Thami kukuthi sifane and then lonto futhi mina ngeke ngisho ukuthi yazi bayafika abantu abagay lapha kumina athi umuntu Thami anginamali yazi ngomela ubhiya and lokho futhi okay fine ngithi ayimnikezeni lapho ubhiya and ngeke uzungizwe futhi lonto sengihlekisa ngayo lonto because manje lo muntu vele sifila ngendlela efanayo and then fanele ngimnakekele fanele ngenze sure ukuthi u right. Kodwa phela bangajwayele ukuthi bazovete bafike nje emsebenzini wakhe sebethi bomela no phela ngiyakwazi abadismissa la akunjalo phela akunjalo okay Angelos yavalwa you moved to 58 yes and then 58 has a rebrand and I loved what you did there for 58 and 58 and ngizokusho nge58 and yavalwa Angelos I moved to 58 was not a gay club and then I'm the one who shintsha yaba I gay club because safe space because nginalokuthi abantu abagay fanele ngenze sure ukuthi bohlezi be right fanele ngenze sure ukuthi banakekele because ngangazi ukuthi uma sekuvale Angelos bazoshona phi bo sasifakisha I remember ukuthi the lounge yazama kodwa yawa because it was far abanye bethu asinasi imoto asikwazi go morning side yokugibela ka2 yabo kuzoke kuyinkinga the lounge it didn't work so 58 was right there ukuthi ngenze sure ukuthi abantu abagay fanele ngenze sure ukuthi babe nendawo bazoba safe nokuthi babe right. Yes. Right, revamp yaba yinhle yaba lapho. Until you started doing ama events and you started collaborating. Now you are recognized, you are nominated. How were you feeling you nominated? And mina ngizokusho ngithi nje thank you so much for behind the scenes and then because bangifonela bangitshela ukuthi nganominate kuma awards and basho ukuthi sekunominate kuma awards because imisebenzi yakho fine. Ngeke ngisho ngithi nje thank you so much uNkulunkulu namadlozi into anginike yona futhi ngiyafisa nginikeze yona. Imagine Thami, I'm even getting goosebumps about this. Usuyenze lento le ususize abantu abaningi kangaka sonke lesikhathi hlezi ungawathola ama award bewasikupa ukuthi into mase kumele uthi uyithola uzoyithola. Buka isithole emva kwesikhathi esinganani award. We understand yabo you understand ukuthi leyo and into engiyithole at the behind the scenes bachaza ukuthi that's why lama award achaza ukuthi kunabantu ekade ningababoni nina kanti bakhona naba labantu ikona award engayona ukuthi naba labantu laba ingaqala ngabonakala ukuthi bakhona abantu okay so nokuyazwakala ukuthi that's why lezi zimba bathene ubani ke lo. Okay, ukuthi wena umazi kusho ukuthi uyakhonjiswa ukuthi kahle awuzazi. Nangu umuntu uyakhonjiswa manje ukuthi nango uThami Williams sekuyakhonjiswa manje ukuthi ubani uThami nango uThami uThami ukuze kanje uThami kanje. Can you tell me ukuthi wawubona kukanjani imapha ama difficulties ohlangabezana nawo ngokurana indawo iclub yeDabane? Ngathini okay fine i58 ngizothini
iyayingona i-gay club but iyayi-friendly ingayishintsha mina yabe gay club and nendlela eyayenziwe ngayo ngayishintsha because ngangazi ukuthi abantu abagay bafunani, you understand abantu abagay bafuna something classy, bafuna into clean, bafuna into enhle because okay fine i-58 yayingekho that gay thing yabo indlela yakhiwe ngayo and I like that ukuthi abantu abagay bayithanda and ngayithanda futhi support yabo. Yes yeah ngicela ukuthi ubuyele la ama difficulties ingqinamba ohlangabezana nazo ngokurana indawo yazo iSmash of Gay People. Kuyiziphi ingqinamba ohlangabezana nazo? Kuneyingqinamba ezithize ke because manje we understand ukuthi abantu abagay bayithanda attention. Omunye uzofika nalokho, omunye afika nalokho and then ufuna attend and into yakhe futhi uyenze and uthola ukuthi and mase kufika kukuningi ugcine futhi kuqaka wena. It's not about uthi uyakuziba yabo but mase kufika kukuningi yabo kube ngathi uyakuziba and then bese kungathi umuntu awumnakekeli. Yes bese izinto ohlangabezana ku gay life ukuthi bafuna ngaso sonke isikhathi bafuna ukunakwa yasithami ibounce ukuthi lenza ukuthi nomunye usibanibani ngifice bar wanginika attitude ngifice ukuthi nalokuthi futhi ezinye izinto angazi noma mhlambe kusuke kunjani uthi omunye umuntu athi yazi lelitafula bengimele libe njena mina bekufanele kube njena but indlela okuyiyona mhlambe khona event usezofuna i-opinion yakhe uyayibona kanti wena ngendlela wena owenze ngayo ubone kuyindlela eright but yena usezobona ngenye indlela. I think ukubona kwabantu indlela ehlukahlukene but kodwa fanele umdedele umuntu orana leyo ndawo because usuke yenze ngoba azi ukuthi yes kuzoba right for labo bantu laba bahamba lapha this for over a decade so uyazi ukuthi abadeni abantu abayithanda. Exactly yes. All right. Thami ngicela ukuthi ungitsheleke usahlala eNanda? No. Yini into enza ukuthi uhambe? No angihambanga eNanda kushuthi ngathini ukuthi ngisuke eNanda kagogo ingoba umsebenzi wami wodinga ukuthi ngiba close to understand but emsebenzi ebusuku mangiphuma ebusuku ngangengikwazi ukugibela ibhasi enangenanda ngoba kunegebengu leyo into is fine but mangithola isikhathi ngiyakwazi ukubavakashela ngibabone ngibaphathela kona. Yes yeah. Sisahleli nayo Thami Williams. Thami ke mfethu ngicela ukuthi ungitshele manje ukephi? Manje ngize ku field le indawo ngekuyona manje okay i-58 ayivalwanga kushuthi indawo sasikuyona ikwathe ngebhilidi and then kwase course ukuthi manje nalapho futhi ngaqathi no if uvala 58 abantu abagay bazoshona futhi understand shuthi ngase ngikhuluma nomnikazi wendawo because wayinendawo ezu2 wayine Urban Lounge and 58 wase no Thami into engizoyenza manje ngicabanga ukuthi i-Urban Lounge ngiyishintshe ibe yabantu aba-LGBTIQ. Futhi wayibona ukuthi kahle i-client alikhona la. Exactly yes wayibona. And it's big enough now. Yes yeah and then sasuka ke i-58 saya ke Urban Lounge and Urban Lounge yashintsha ke manje yasiba i-58. Yes yeah. Pride of Durban yes yeah. Mawubuka la ukhona njengamanje happy mawubuka back la uphuma khona are you proud ukuye eNanda uyovakasha? Yes ngiyavakasha but ngizoba honest la ngikhona angikho happy ngoba manje sesihlanganiswe nabantu aba straight because ukufika kwami kuleya ndawo ngithola ukuthi vele kune staff sakhona and the staff sakhona sikho gay and then manje egcineni we understand ukuthi manje mawuzofica abantu bendawo uzofika vele ngeba recognize ubani bazokunika attitude bazofuna ukufikise but angikho happy la ngikhona kodwa ngoba ngicabanga lento abagay ukuthi abazoshona phi but okay fine ngihleli kodwa nje angikho happy because manje
manje abantu engibafice khona vele banaleyo nto leyo ukuthi ena obani laba and futhi itabane futhi lazi ngikhona zikho happy ngoba even ama-bounce awayiphathi kahle ngoba because aba straight bayibiza ngeitabane ngihleze ngizwa ama-complaint amaningi understand and lokho kungiphathi kahle ukuthi itabane zami zingaphatheki kahle kwazi kabuhlungu kakhulu yazi kwazi kabuhlungu. I know that you've been doing interviews about having your own show and whatever. Can you speak about that? But into engiyifisayo empilweni nokuthi vele izogcina siyenzeka manje sengifisa manje ukuthi as nguThami as a brand ngibe nendawo yami ezoba yilento engiyidingayo ukuze itabane zikwazi ukufila lento ozoyirana ngendlela owaziyo ukuthi this is isitabane ngiyasazi nokuthi isitabane sifunani exactly yes yabo nje lama events lawo enjwayele ukwenza abemaningi ayasebenza because I mean siyabantu abathandayo ukuthi bahlezi behlangane khambe bejabule futhi yes okay, what's next for Thami? For now nalokuthi futhi into engiyifisayo ngiyafisa futhi ukuthi nguThami ngisiza abantu abagay especially ama-2K manje because manje ngibona ngathi i-gay life bayi-understand ukuthi into enjani bona bayithatha as a lifestyle bayithatha as a joke. That's why uthi ukuthi abantu aba-straight manje abasakwazi ukuthi basamukele ngoba manje indlela esiyenza ngayo manje isiwubukhotheni yabo ngifuna kubuyele back in the days Angelos B-Zone and then fine ngibafundisa abantu ukuthi guys ngi-understand ukuthi bancane thina sasiphila kanje and futhi manje into engiyinotisile manje lama-2K awasafani njengey'khathi zakuqala ukuthi baparticipate kuma-event nomisi bona bazi ukuthi nje babefaka ama-crop top ney'khindi bezodansa nanokuthi futhi ley'ngane ey'ncane manje zazi ukuthi fanele y'phuze utshwala zilelwa abafana, that's the thing and abayicabanga ukuthi okay fine ake ngiveze ithalente lami njengani Sandy njengabanye ne-cabaret show or Miss Bandana. By the way, Gangu Incredible Diva. Nam my cooks ne Pentecost and Ngenza imali, by the way. You get paid for this show. Yes, and then labont abayicabangi leyo nto but no as nguThami Williams ngumama bathi ngumama weTabane fine but ngizokwenza ukuthi kubuye kule yanto ngibatshela ukuthi guys thina kuqala sasenza kanje I think futhi leyo nto futhi izobasiza oleke ngencane ekhulayo ngoba the more you usikhombisa italent lakho the more mhlawumbe uzofika kwenye indawo ngoba vele ba talented kodwa futhi manje abafuna ukusikhombisa. I think futhi nanokuthi futhi akekho umuntu obagqugquzelayo I think njengaqala thina sasinoyaya Uyaya Mavundla, shout out to Uyaya Mavundla. Yes. Yabo akufani nje ngaqala kwakunoyaya no Seni nobani sasiqhuqhuza how yazi yazi wena kungakufanele ukumodel wena kungakufanele ukucabaret wena kungakufanele ukuthi I think lo nto ngizoyenza ukuthi kubuyele back in the days. I think if mayizabuyela kula ko Angelos B-Zone I think futhi gay life ingabuyela kulento engiyidingayo. Nalento lo uthi abantu bacabanga ukuthi dressing up and going to stage is a joke no, it's not a joke. You're going there to have fun. And futhi what I love about lento le yakho mawenza ama event is that awuba-exploit abantu uyabaholela siyasihola nathi sibancane so it's not like uzobuhamba uyodansa and not get anything yabo so abantu abaqhubeke bengasabi if mhlawumbe uzonizoyenza umisi niyazi nizoyenza umisi nizoyenza lelo umisi ngoba kuzi gay pride nje ngomhla ka-27 ngezo Miss Gay Pride ngomhla ka-28 after party 28 June after party ngolesihlanu Miss Gay Pride yes ngolesihlanu Miss Gay Pride abantu abafuna ukungenela benze njani abantu abafuna ukungenela okay vele sengipost on Facebook but abafuna ukungenela ba contact uThami Williams. Number is 071 648 9157. Yes. Contact uThami Williams bafuna ukungenela Miss Gay Durban 2025 ozobe use Pride of Durban ngomhla 27 June ku Friday. Yes. And then what else are you guys working on?
sisabhizi nama prizes is fine kodwa nje bazothola ama prize right ngoba siyacabanga ukuthi uMessi fana athole i prize right ne second princess first princess basisabhizi ama prize but ama prize azophuma kungekudala ukuthi uMessi ne first princess bazotholana. Yeah. Okay. Siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe Tammy Williams, award winning Tammy Williams owakhulela eNanda manje sihlala edrobheni ngenxa yomsebenzi sila eLeon's Lounge Blacklight TV ubulili bami izwa ngathi igama leshow igama lami ngusandile Usendwa kanini. Thank you. Okay ke bafethu niyazi ukuthi bengike ngibuze yonke into uma uthi wena unombuzo noma khona udinga ukwazi ngoTammy or about the gay life kulula all you have to do is comment thina so you know to comment yakho. And by the way at the end of the season ubulili wami izwa ngathi sizobe sinabo wonke ama guests ethu laba zobephendula yonke imibuzo yenu. Please do inbox, follow on TikTok, follow on Facebook Blacklight TV. Thank you. The Blacklight TV.